Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namuhla sokhuluma ngamaphupho ngokuhamba. Amaphupho ngokuhamba asho ukuthini amaphupho ngokuhamba? Lokhu kuhlanganisa amabhanoyi, amabhayisekili, izikebhe, amabhasi, izimoto, ukugibela amahhashi, amamephu, imikhumbi, amatekisi, izitimela nokuhamba ngezinyawo. Amaphupho ngesikebhe sokugwedla. Uma uphupha ukuthi uyagwedla esikebheni emanzini, kuwuphawu lenhlanhla uma nje isikebhe singacwili. Ungakhohlwa kushaya subscribe ukuze ungaphuthelwa amanye amaphupho. Nisale kahle.